Bonakala uma lispelo ilo shoshumphisa umazi ibona uma Devo mi piace a me.
mato. Yani. Usbar lo. Usbar. Awela zone. Ninja. Akubonanga kodwa kahle lapho. Kulezathu. Uspethu no one wakhe. Eyona mntu waqandu. Nangu into zekhipha ikabishi. Wenzani mazuphethi ikali public kanjalo? Mala mkhwanazi. Khesha. Inkinga ngibalela labantu mina. Awu Spoki. Awu 10 rand. Ku 10 rand ngithemba. Ngabe sakudla kukamera. Mase behlula kanje. Wozani bo. Asinakunikezelela njalo emahhala. Ngiyabuya njalo, hey ngiyabuya. Nangu
Sai
Hey!
Sokuxhumana nje manje.